induku yami ayivuki sitshalo. Ongangokuthi ngisho ngiyakubelaphi bendabuko abaningi angizange ngilithole usizo. Ngiya kodokotela angakutholi usizo. Akwenzeki lutho nje lutho ongangokuba sengisaba ngisho ukuba sebudlelwaneni nabanye abantu ababasha besifazane. Ngakubamba lokho ukuthi uyajola. Manje uma ngabe ngimbuza ngimqonda straight ukuthi ube kubangelwa yini lokho, bagcine ngitshela ukuthi ingoba vele angisamnelisi ngoba kunzima sokulala ebusuku ngikhathazekile kakhulu. Iyakusebenza sekunesikhathi uphelile 2 years. Uphelile 2 years ngiyilwa lento ingenzeki lutho. Bahlala unyaka wonke ethandana nomjida onepipi elingavuki. Bathandana unyaka wonke, kuthe ngonyaka usuphelile ngowesibili umjida decide ukuthi akeke eye men's clinic. Yabo. Mayifika emen's clinic umjida bamjova. Angani noma nisuke waya emen's clinic. Bafika bamjova emen's clinic. Kwathatha 6 months. Bamtshela nasemen's clinic ukuthi akalinde 6 months. Sho lo sisi wabekezela unyaka, waphinda bekezela no 6 months. Uthi usisi ngonyanga yes4. Kwathi uyalithinta ngoba phela uthi njalo wayehamba elithinte. Bheke phansi. Uthi ngenyanga yes4 esebuye emen's clinic kwathi uyalithinta lagxuma lahlala labheka phezulu. Akwamukeleki neze. Kodwa ke ngokubheka isimo ukuthi vele angikwazi ukumsiza. Ubekezela nje. Ngoba nayo relationship esinayo naye aseyona relationship. Angibingelela. Kuyintokozo ngaso sonke isikhathi bafethu uthi ngibuye ngizodibana nani la eMakhaya TV siwumndeni sixoxe sibhunge ngazo zonke izinto ezenzakalayo ngaphansi komphakathi wangakithi waSouth Africa nangaphansi kwekhaya esilakhele siphila kulo. Mangisho njalo ngisho ikhaya lakho nawe lapho kwangema, ngisho ikhaya lakho nawe kwaMfukeng, ngisho ikhaya lakho nawe kwaNgobese, nawe kwaSithole, nawe kwaDlamini, ngisho isibongo sakho noma thungwa kwabani incathi singamakhaya nekhaya fanele ukuthi kehlale phansi libonisane ngazo zonke inkinga elibhekana nazo. Nginobhuti la owabona istory encathi sisiposte ukuqala kwalenyanga le uApril. Samthinta kakhulu ke nabanye asebengifonele kakhulu bekhala ngale story mayelana nomfowethu loya owayenenduku esihlula amaphilisi. Ngathembisa ukumsiza ngenduku yomunye umkhulu wale nquthu. Abantu bayafona ukuthaphu bayifuna le nduku le. Sengize ngiyasaba nami manje ngoba phela abantu bazoskemeka. Ngicela makube kwenzekile wafona ongenzela ivoice note. Ngicela ukusho lokhu before nje umfethu eqala. Induku le engakhuluma ngawo lapha ayidayisi lokudayisa njengenduku engeke ngiyibiza amagama azo ukuthi uzoya ekhemesi ufike uyithathe bese uyayithenga kube exchange. Ngoba ayikhandwa nge-mass production. Mhlawumbe uma ukhulela emakhaya uyabazi omkhulu basemakhaya. Ufika umtshela ukuthi mkhulu ngifunani khane eqale evuke kusasa ayogubha ebuye yomise kungaphela iviki uyifuna induku. So ngiyacela ukuthi ningixolele nami futhi angayithathi njengokuthi ngiyamdayisisa umkhulu ngokokudayisa. Ngisoke ngithi ngiyasiza maye kunokwenza ukuthi umuntu uyabona ukuthi lo muntu uyaqina ngicela mhlawumbe ngingasamphendula ethe ukuthi ngiyamdikile noma ngifuna ukumdayisela kanti ngiyazi ukuthi mina ngoba ngila eThekwini kufanele ngifone ngithumele ingane yasekhaya ihambe yokhuluma nomkhulu. Naye umkhulu afethu futhi wami ngikubingelele ngiphinde ngamukele eMakhaya TV. Siyaphila. Mfethu ungibhalele ngacathi nawe abantu abakuzwe. Ngoba ngibonile ukuthi futhi egcineni le ngathi inkinga uhalf wamadoda ase South Africa abhekane nayo.
Kepha-ke ngiyafisa ukuthi noma usungifonele wangibhalela wangisendela ama-voice note wangitshela sonke isitori. Ngiyafisa ukuthi nombukeli emakhaya asizwe kwenzakalani. Ake ngiqale ngibonge futhi ngibonge ukwamukeleka la emakhaya TV. Isitori sami siyefana impela nalesi engike ngasibona before. Nginenkinga impela iyangikhathaza kakhulu lento. Ngoba sengihambe indawo eziningi ngifuna usizo kodwa angisizakali. Indlu yami ayivuki sidalo. Ongangokuthi ngisho ngiyakubela bendabuko abaningi angizange ngithole usizo. Ngiya kodokotela angakutholi usizo. Manje ngiye ngayitshela ukuthi mangiza la kule ngosi mhlambe ila engakwazi ukuthi ngisizakale khona. Mfethu ukungavuki kwenduku kuye ngegaba nangokuhlukana enginokubona kwenzeka. Kodwa engifisa ukwazi ukuthi ayivuki nje lutho. Akwenzeki lutho nje lutho ongangokuba sengisaba ngisho ukuba sebudlelwaneni nabanye abantu ababasha besifazane. Ngoba uma wengane nami use dlala ama-duck and dive nabanye abantu ngakubamba lokho ukuthi uyajola. Manje uma ngabe ngimbuza ngimqonda straight ukuthi ube kubangelwa yini lokho, agcine ngitshela ukuthi ingoba vele angisamnelisi. Manje lokho kungikhathaza kakhulu ukuthi yiphi indlela engenza ngayo ukuthi ngisizakale kulolu daba, ngoba kunzima sokulala ebusuku ngikhathazekile kakhulu. Okay, mhlawumbe sekunesikhathi esinganani lenkinga ikhona ngoba uyakuveza ukuthi unoma wengane kusho ukuthi yake yasebenza induku. Yake yasebenza sekunesikhathi uphelile 2 years. Uphelile 2 years ngiyilwa lento ngenzeki lutho. Kodwa uma ngithi ngiyalandela ababonayo ngiyathola ukuthi engazi ukuthi into eyenziwa enyama ex wami endlile kuwona. Khona usisi owayengixoxela isitori, wayengixoxela nje hayi for usishutha sisendleleni nje sixoxa ngoba unokungibona ngenza izitori. Wangixoxela isitori sakhe ukuthi yena kwenzakalani, yabo. Uthi yena wathandana, bahlala unyaka wonke ethandana nomjida onepipi elingavuki. Bathandana unyaka wonke, kuthe ngonyaka usuphelile ngowesibili umjida decide ukuthi akeke eye men's clinic, yabo. Mayifika e-men's clinic umjida bamjova. Angani noma nisuke waya e-men's clinic. Bafika bamjova e-men's clinic. Kwathatha 6 months. Bamtshela nase-men's clinic ukuthi akalinde 6 months. Sho lo sisi wabekezela unyaka, waphinda bekezela no 6 months. Uthi usisi ngonyanga yes4. Kwathi uyalithinta ngoba phela uthi njalo wayehamba elithinte. Bheke phansi. Uthi ngenyanga yes4 esebuye e-men's clinic kwathi uyalithinta lagxuma lahlala labheka phezulu. Bayenza inkonzo yasekamereni kwaze kwavela ngisho ingane ngalelo la. So bengisho ukuthi kokunye nokunye sizokuzama ube nakho ukuthi ne-men's clinic uzame. Kuthiwa umuntu mayegula kuthiwa phuza umchamo wembongolo uphuze. Kuthiwa hamba othola amasimbi emfene wadle. Kuthiwa gcoba nobulongo benja, amasimbi enje ugcobe. Uma ugula uye wenze nento oyibonayo ukuthi ngathi sebeyangibhedela manje ngathi sebebukisa ngami. Kodwa ke bengisho ukuthi khona umuntu engimazi wasizakala nalo obona ivideo yakhe. Uyafona ukuthi impilo useyayizwa noma ke ngangimkalela ukuthi mina kalinde noma 3 weeks. Kodwa nje uselokho esho ukuthi hayi akusafani.
so linda nawo 3 weeks asazi ngoba uyakuveza ukuthi mhlambe washawe ex. Lokho ngicathi akusadingi imbiza ezovela ivuka iphekwe kuthiwa nayo imbiza le enganikwa mina ngivukele okuganga wami ngifike ngithi umuntu yazi ngithola intombi entsha la ngithola igame entsha ngifuna ukuthi ngifike nami ngibe umfukeng lapha wePirate ngishaya amanqaku ibona intombi ukuthi ngumdlalo wangempela empedeni bese ngithola imbiza yami ngichitha nami ngikwazi ukuthi ngifike ngishaya amanqaku. Kodwa mangicathi mawuthakathiwe noma kunezinto kufanele kube khona imbiza nensizi kuningi nami ngikusho ngoba ngiyinyanga ngikusho ngoba ngumfana okhulele eSouth Africa obonayo izinto zenzeka ngizwa kahle yabo. Kodwa ke sizokuzama konke lokho nje sizokuzama lokwembiza kodwa ngiyafisa nokuthi uye eMen's Clinic ukuthi ngingalazi ukuhlela laseMen's Clinic ukuthi wo malini kuye kanjani ngicathi nami ngumuntu ngikhula kusafanele ngiresearch ngalezo zinto lezo. Uma wengane uyakuveza ukuthi useyafeba uthi ufetshiswa ukuthi wamthokozisa kunjalo nisaqhubeka niyathandana ukwamukele kanjani lokho wena njengomuntu wesilisa usuwazi ukuthi uthandana nomuntu kodwa usakwazi ukuthi ayithokozise nabanye abantu? Akwamukeleki neze kodwa ke ngokubheka isimo ukuthi vele angikwazi ukumsiza ukubekezela nje ngoba nayo relationship esinayo naye aseyona relationship etheni sekuthi phela ngoba sesihlanganiswe izingane asekho mlando asekho uthando sekuthi nje phela ngoba sinezingane kuphela kahle kahle isiyinto engekho nje. Amaphilisi angwa-promote futhi angiwathandi wasamina nje kodwa ngizokubuza usuke wazama mhlambe bevala amadlebe osisi lapha ayikho into ekuthiwa amaphilisi? Sengike ngazama amaphilisi ahlukahlukene athengwayo ngiye emtholampilo nakhona ngithola amaphilisi ngiwasebenzise lutho ebengakazi ngizame ile ongi-advise ngayo yaseMen's Clinic mhlambe naku kuzoba yenye ama-option engizoke ngiye kuyona phela umuntu okhulele emakhaya ezinye izinto asizazi kodwa ngiyibonga kakhulu advice yakho yokuthi ngingozama yaseMen's Clinic mhlambe ngizothola khona usizo ngoba fanele singakubalekeli umzimba womuntu bethi uyisayensi. Kwesinye isikhathi thina esithi sizinsizwa singamajongo sibuye sikubalekele ukuyolashwa ngendlela yaseklinikhi. Ingakho uthola ijongo lifike libambe ingculaza ulizwe likhale ngedliso. Omunye embone esethi uyisangoma esaba nje eklinikhi befike bemcheck ingculaza bemnika amaphilisi ephile ezeshona umuntu ephika ingculaza eyibiza ngedliso. Ngoba angazi ukuthi iklinikhi ubani wasiqhatha neklinikhi sizinsizwa nami ngiyayibala nje yabo. Mina ngagcina eklinikhi kwaku-2020 or 2021 nakhona ngangenzela ukuyofuna incwadi ukuthi ngangilove emsebenzini sengifuna bengibhalele incwadi ukuthi ngiyagula kodwa nakhona bafike bangicheck-a lento le echeckwayo ngabona nje yazi iklinikhi iyabheda ngoba kunzima ukuyocheck-a uma uyinsizwa wazi ukuthi ubuye udlale igame ungaqokile amakhokho kodwa ngafunda lapha isifundo nento nje yokuyibandakanya ngathi ukuyihoxela yabo ngisalinda ukuthi ngize ngishade. Cha mfowethu ngicathi sizozama ngalezo ndlela sizozama ngembiza kodwa naye seyangithusa uma ukuba kuyavela ukuthi uthakathiwe. Ngizokulayela komunye ubaba adile uma ukuba ushayiwe ngoba mhlawumbe uzothi uthi kanti ilumbo uthi kanti ucushiwe yabo. So ngicathi khona ubaba ufanele ukulayele kuye akunike insizi. Cha inyanga bafethu mina ngiyibizi la ngoba ngiyagaranta inyanga abantu engibalayela kuzo anikaze niyibone ayishuthi ayiveli online angisho lutho ngenyanga evela online kodwa lezi engiye ngilayela abantu kuzo azaziwa nje zaziwa oyaziyo yangakuba esigodini nohamba kuye simsizile. Sizozama ngicathi bese sibona le option yaseMen's Clinic cha lapho ngizogqugqumezela nami ukuthi uye yabo.
lento leyo cansi yagalwa uNkulunkulu ukuthi abantu beyenze, yimi nje engingayenzi ngoba ngamthola uMaqondana. Kodwa yadalwa uNkulunkulu ukuthi beyenze ngobani na? Kunokufonela insizwe ena-60, mina nginokufonela insizwe ena-60 futhi emva kwale story nawe sibonile. Umuzwa ukuthi ubaba una-60 kodwa usafuna ukuthi engayenza lento le. Kunjalo. So akwazi ukuthi indoda ikhale ukuthi alisenzeki ucansi. Sizozama ngakho konke okusemandleni ethu ukuthi usizakale mfethu. Nababukeli emakhaya ngikhuthaza ukuthi uwabuka ama-comment le video mase ngiyipostile, angazi ngizoyiposta nini ngoba siyishutha namhlanje nje kuyisonto. Kodwa ngicathi mangithola isikhathi nje ngizoyifaka abantu beyibone. Ama-comment ayesiza ukuthi abantu bayalayelana lapha kuma-comment umndeni wala ekhaya ukuthi hamba kuphi. Mhlawumbe lokho esizokuzama sobabili kuzohluleka. Nawe uyobusubona ukuthi hayi lokuhlulekile uthi ngibheka ukuthi abanye abantu bakwezinye igodi bethini ngoba phela ngenza ukuthi mina ngazi induku yangakithi ngapha phesheya kothuleka. Qhamuka omunye ngenduku yakwabhaca. Kube khona owazi induku yangapha kwaMhlaba yalingana ehamba nezipokwe. Asazi. Cha bafethu emakhaya asivale le video. Ngithemba ukuthi nani ngembono yenu nizomsiza ubhuti futhi nizokwenza ngakho kusemandleni konke njengoba nihlezi nenza nakwabanye abantu ukuthi ubhuti asizakale, akwazi ukuthi ngakhona insizwa esengaka bese kwazi ukuthi ayisakhona ukuqomfiza and kuzofika isikhathi sokuthi umuntu wayemthandayo eqomfizisa abanye abantu. Athenye insizwa yeXhosa engangifunda nayo ngapha enyuvesi yakwaZulu, sihlala naye eResi. Athi kunzima kabi ukuqomfiza, kwazi ukuthi khona oqomfiza njengawe la uqomfiza khona. Ngiyabonga. Niyaqomfizelwa vele nani. Ngibonga thi.